Bonke uJehova phefumlo wami. Bonke uJehova phefumlo wami. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelele abefundisi, ngibingelele omama kushiyana kwesikhundla zabo, ngibingelele abantu abasha neSunday School ngelihle igama kaMfowethu uJesu Kristu owasifelayo. Amen. Lo ukhuluma abazalwane uNosipho kaNdodana Sibongo ngaphansi kobuholi bakhona la ekhaya entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Bazalwane, ngingadlile isikhathi ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu, ngizobonga uNkulunkulu owangenzela umusa ngelinye ilanga, wangihlukanisela empilweni yami, ngakwazi ukuhlukanisa izinto, ngakwazi ukushiya isono. Izinto zabantu abasha zimnandi, akusukeli kuzona, kodwa ngiyamuphakamisa uNkulunkulu namhlanje ukuthi ngakwazi ngaphuma ey'nweleni, ngangina nosho igolide bazalwane, mina ngangilifakile u-L amabhulukwe ngaphuma kuwona ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Futhi lokokuqala ngibonga udadewethu owakhulumisana naye uNkulunkulu wangifaka ekhaya lezwi. Ngangena abazalwane ekhaya lezwi, ngaqale ngaphuma ngoba kahle kahle ngangaqondi ukuthi kwenzakalani, ngoba ngangaqondi kahle ngenzindiso, ngangisahamba ngisafathusa. Manje-ke bazalwane, ngibona kungaba iphutha kakhulu ukuthi ngisuke eThekwini la ngihlala khona ngeza enkonzweni. Manje mangizothi sengifikile uNkulunkulu ngingambongi, ngiphila, ngihlala ngikhulisa iy'ngane ezimbili, ngiyasebenza bazalwane. Manje ngifanele ngibonge uma sengize ngafika, futhi ngiyabuza bangcwele ukukhona kukaNkulunkulu. Uma sengifikile la ekhaya ngiyamuza uNkulunkulu ukuthi ukhona. Ubaba uthe kumetha sikhuleke u-10 days sikhulekele ukukhona kukaNkulunkulu. Hayi bazalwane, ngiyamuzwa mina ukhona uNkulunkulu. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.